ngiyabingelela kulinonke sizwe sakithi lobingelelayo iKalathi uMfowamiyane le show eMasekaneni isigodi. Ngizonethulula nawo umsebenzi wami omusha wango-2025 osihloko sithi ngiyeke ngizwe. Akukho okuningi bafethu engikucelayo, ngicela nje i-support njengoba sekuyihlandla lesibili leli ngibuye endimeni. Ngicela ukuthi-ke ninginike support njengoba nanenze ukudlula. Ngiyabonga kakhulu, ngithemba nizoyithokozela. Fanele benzi ngiphume yena ngakwazi kwethuleni lalela thizwe mina ngabuya ngebhokisi umafanele benzi ngiphume yena ngakwazi kwethuleni lalela thizwe ngabuya ngebhokisi umafanele ngiphume yena ngakwazi kwethuleni Basale phansi sikhulu wakubona kungomu thathismo ngaphambi basale phansi sikhulu wakubona kungomu thathismo ngaphambi basale phansi sonisa wakubona kungomu kukwangami yebo ngiyavuma ngangonile umuzwa kithi wawungangene lapho yebo ngiyavuma ngangonile abazali bami bengangene lapho ulusisi lwami wawuhlekisa ngalo abantu bengathi noma sebengikhona nginawe khona vele sasenzela abantu kodwa bengathi noma sebengikhona nginawe